Ngicamela elikamoya Ngicamela elikamoya kunelezandla izulu ngoba izululezandla umalike labanjwayizandla ukugcinezeleka kwenkinobho kuphuma umbulali angene enyameni kuphume umphefumulo henyameni husuke inyama hemphefumulweni kube hinyama henyameni eyomntu omnyama ingane yasebumnyameni kube umhlabathi emhlabathini uthuli othulini kube umlotha emlothweni ezabamphishola izinkane zasazuleni sono ukulwela ilunge lolokufunda ngolimlwebele ezweletho leliZulu lafika ezweni lethu njengeSilingo esalingasamangaza inkosu xa kaZulu wasibiza ngenduku yemlingo okulandelela umlando ngokuseqinisweni esikoleni zeuphikelele eqinisweni kwangekho emthetsweni umdidimezo wezingokheli zabantu abasha abawophela uZungu phakathi kwamabili ibenzi kwabili kuma amafube engawadablanga amasongo kwasigonyela zobakhalela ngalezo zikhathi ngaphakathi lwalingayi olbuyayo olubukayo lwalivaleka amehlo ebese besala bese nga ezimithiyo ngamagama ezinkokhelesezapha ngalala singasena kuziphendulela betsi zazisazona ngenhloso kwaqoqa nyawo nginqamela lona leli lika moyo kunele ezandla izulu ngoba izulu lezandla umalikele abanjwa izandla ugcinezeleka kwenkinobo ukuphuma umbulali angeni enyameni kuphuma umphefumulo enyameni kusuke inyama emphefumulweni kube inyama enyameni heyomuntu omnyama ingane yesebumnyameni kunzimake ukuba sebumnyameni emzabalazweni kumele nihlalele esembeni bethithokola falaza ama zaseyewukele ukubekezela kuzala impumelelo ezengane yomuntu omnyama-ke kazweli phansi elo muntu omnyama liyakhuluma kalipheleli phansi leli langa limqoka ngokuletha ukuthula emva kwemiphefumul engenacala esiyalala kobandayo leli ke ithuba lokuthi uthinteke nawe nembeza obandayo ngoba ususemhlabeni oshisayo le nkululeko yanikelelwa ngey'mpilo zabamsulwa ngakho-ke nathi masephathiseni kwezikhali zamantungo usibonise igama isazi ngakugcumesa sibonge ngiyabonga inzondo umona ukuhleba kuphuze emfuleni ohwodo wokgodwa kuza impande okgodwa kuyisiqo Ukuhleba ke ingane eyakhona amagatsha namaqabunga lesi sihlahla sikaSathane. Itjani ukuthi qadliwangazinkomo ukachaza ukuthi yoba lihlaza kuze kube phakade. Siyeza isikhatsi sokushiswa kwamadlelo konke kuyosalala kube yihlungu. Bonke ababuswa uMona inzondo ukuhleba namhlanje ngiyabashaya. Umkhuleko uyadinga ukulekelelelwa ngamagama ahlabayohleza inzondo ngaphakathi siseyanethezeka. Ungaposi itje isivivaneni ekulwisane nokubu hleza ngaveza wena njengomenzi umenzi uyothola imbangela yokubeka wena iqala ngakwelinye iqala mtakababa iqala lembhula yingubo lingene uqonda ukuthi inzondo qayibuyiseli ngokuhle ebuyisela wena emumva kuyobiza ukuthi ukukhule nokho ke ukuthanda nokukhuleka akasoni isifazane kakukhulelwa ngokunjalo futhi nenzondo qayikhulelwa bajabisa ongaliboni ilangapi kwamumlilo kanti amalahla seqala kubabomvu wabusol mkhwezeli <muchosil>, bethokozisa ukungibona ngiseemanzini abilayo kanti awaba seyaqala siyafudumala umphakathi kwenz ondaabaanginika yona mina sie ngiqala uthola imfudumalo bayangikhuthaza kungiphatha kabuhlungu kubabona bezama bezamile ukungiketula behluleka cha nama ngenzi ngamlingi umkhuleka nakuketula kubaphatha kamnandi kungibona ngifikekhoangishuba izandla luthi mngenandlini nkantabazi sikhwama semali sigcolini thina abazali bethu sibajabisa ngumphimandlini sizigqila zemizwa sibaphakele komphefumulo thina okwenyama singenakho sibalalelise abadinga ukuzwa okuyobakhulula thina ezinhliziyweni ukwenama singenakho ngelinye ilangaumdala esandla sakho uyosilula thina njengojobe masibekezela Ngekosethe kulunge isikhathi yasigaze saba seputini umndima ibona sipidingayo ukuze emase sinqobile sibone ukubaleka bokuthi sibungaze masinganaki ububanzi bobunzima uma kwenzeka noma kunzima okubalulekile isiphetho mpumelela masinganaki ukushona kweziba uma kuhlambeka okumqoka ukuba ngaphesheya sifinyelele Usibonise igama wagqomisa sibongo Eh ngiyabonga ngethuba umbhalo oqala kade ngiwenza igama lawo okanye ke isihloko inzondo eh ngokudabuka ngidamkalekho sasowe emana esigodini sasendlaveleni umfula ngphuza ukona ke mina ngiphuza ithole cha ngoquba ke ngivihlela ekhanda emgongundlove enkabene edolopa ngizocela ukuthi ke nginiphe umbhalo wami wesibili ozothi isihloko sawo not yet uhuru Nayo nangokwiqamba ingakazalwa zingane zakwethu Kwakuse yisiqalo liselude uhamba okukude enkululekweni Abathengisi mabefukamela abaqindezeli bathi yithi esiphanda amaliba yithi iziwula sibungazenze ukubona ngeso sanukelwa ipunga umhlaba kudala wemuka konakala ngonyaka ka1955 mzukwane nina nisa endi isivumelwano nithi lo mhlaba okanomawubani ophila kuwo ekubeni kuyithi umsinsizo okuzimilela uya dela muvo wazibopha ngeqhamaza zabonakala baniphece sakhleka inklinini bebinqa ngoba umnyama benibulala benqhiba ngaba kwethu njalo labo enababulalisa okwezimbukane umzabela zosusentendeni esandla sethu bonta anga hayinyonki kabili ngisenethemba lokuthola incazelo ngokwenzeka kumbuyisa amakhubu okanye lapho nafihla khona umzimba wakhe okanye umlotha wakhe hlezeno wakhe um uthole ithuba lokuthi humlotha emlothweni ngoba yinkululeko yomnotho kangeke besimukelise laba masizilweleni akugonkwali yaphandela enye masimbumaneni kakhulu ukunaqala nje emnyama ngoba indlovu ihlatshwa abantu bonke anduba iwe sekuya isikhatso ukuthi umhlaba wakithi ubuye lenga kith Inkankane nenkankane mali dla imsundo ngakubo sesiside isikhathi umuntu omnyama ayisiqila ezweni lakithi kuyadumaza ezanamhlanje iziqila sifunde ezagogoda ngibala yonke imiyezana isine tedelana emagxalabeni ngibala zonke izinkingo zengane yomuntu omnyama engaboni ka kunkululeko lena incindezelo yakamumva edidiyelwe babhala ngamagama aqhamile emabe khangisa safe abortion shukuthi thina umasifa bona bayazuza basho kanjani ukuthi kuphephile ukubulala umphefumuloongenacala ninakudala nasiqala kakade noma shayabhuqe nawusungula ngenhloso yokulawula inani labansundu ezweni maqede nasibhuqa nathi utholakala ezinkawini ninanilabo abayingcosana ababusa ingxenye enkulu yomhlaba eszweni lethu ngiyayixwaya yimbi kakhulu eyenu injadu ngoba kayikhandlwa zeungakujabuleli ukuqala kwez ngoqo sokubuyiswa komhlaba mney wethu khumbula abakhetha ukuthemba ikhaba namanje basakha la ngendlala ngisibonisa sibonwa ngwakagcumisa ngiyabonga right eh ngaphambi kokuba ngiqhubeke nje ngiyathanda ukuthi nithathe le lithuba leli eh ngingingingazisi ukuthi ngingumuntu owenza iart angicini ngokuba umbhali nokuba ke ee i-poetry kahle kahle ngeke ngumuntu owenza nje i-art eh ngeqala ku-theater eh ngiye kumdlalo weshashalazi ngiyayiphala ngiphinde ngiqope ngizonipha umbhalo oilandelayo wesithathu osihloko sithi dadewethu dadewethu abanye bancamela ukufa Bethi kulungile mabefela uthando kanti sebefela umlando uthando kudala lwemuka saqa lake ukugumba umgodi wethu nalakhe mzukwane thembo weslisa onhli ziyoyakhe yashiya uthando nalo olaxoshwa unkanuku ungavuma kuthande kakhulu ngoba sekbanda emzimbenyabo inkanuku isiqhumelana ungavuma bangani bedlale ngawe ibethi emcika kumbathwe ingube namehlo ngentwa kosto bo eswini sakho kyobese kukhona okunametho ungavumi bethathile imbewu sezikhwameni zabo beyihlonyele emzimbeni wakho uma sihlumile bayoyiphika bedzeka kuzona isitelo zabo abanye babo bayiyonake imbewu eyaphikwayo kodwa kabafuna ukufunda emaputheni abazalibaba bafuna ukuphinda umlando ze usinyuse usibeke enkabeni esimilo sakho mtakamama uzibambe siqinile ungaphiki nothandolo olvuso yamakhaza ngoba eliyabanyeba yolandwa ngabo bomnyama bayokhishwa kuSempondo zankomo yobusalela ungqoqwane dadewethu ukyosikwa usemncane kangaka kusabe ngaphezulu kokuthi usabe wona lawo magaza adlulayo Nesisazathu ngiyakuzwa mawuthi ingane isibusiso ngiyavumela nami ngeke ngivumele kulokho ngoba kwabanye iyaba isikhumbuzo isokuthi ngelinye ilanga abanqotshwa zilingo kwaxega izimilo baphenduka ezinkundla zokufeza izinkanuko mina tathe wethu ngiyathanda ukubona ujabule kodwa kungcono uhlala ungayazi incazelo yenjabulo ngoba leyo njabulo yakho iyoba isiqalo sokukhubazika kwempilo yakho ubaqapheleke baye ofika kwena olimini besindwa amagama ambathiswe izingubo zothando enhliziyweni ngekho ngisho inhlansi bayofika kwena bekugabisele ngey'nto ezimnandi bekudoba njengenhlansi abanye bayofika bekuluthe ngemicebo yasemakhaya bethi bayobathumela omalume babo bezokucela ekhaya bakusengela kwezimithiyo bacebe ekhaya Chasike ngongawathathi lamazi ungazithuka usuzithwele ophenduke ingane esizoba nengane leso sigaba ke ngiyasaba ngoba abanye odadewethu la ngaphandle izincanga uma sibabona sijabula zize sishaye umsila ngokwazi kwami ke inja kaimlibali owa ke wayiphakela nangele inye ilanga sezawazike nomungayihushula wilahle esigangeni idliwe yizintsha ngelinye ilanga iyobuya ngephupho esifuna igama layo njengaso zonke izingane kuke kwenzeke dinge usiko kuyokwenzeka ibuye ngola ka isifuna ibhengela layo wena owaye bulala ujaho kuyobhenga kwabulawayo dadewethu isala kutshelwa sibona ngompho usiboniso isazi sibonga ucumisa uyabonga all right ngizocela ukuthi nginiphe umbhalo engikhole ukuthi owocina osukwini etsube itsube ningathenga ngalithola namhlanje so isihloko sombhali engizowethula uthi izulu lezandla uma ngebekho nalawahleka khona uthinta kakhulu isigameko sangona 1976 ku June 16 yaba